Uyasirana, oyo ingabe gichi, ezishwani. Uyasirana, oyo ingabe gichi, ezishwani. Uyasirana, oyo ingabe gichi, ezishwani. Usfesini la pose agona, usfesini la pose agona,
Sanibonani. Niyaphila.
hayi siyaphila nathi samabutho esihamba nomashimane. Njengoba sihlanganyele emzini wamashimane sizobungaza usuku lakhe lokuzalwa singamabutho ahamba siwumhlaba ohlangene. Sithi wena mfowethu sifisela usuku oluhle mashimane. Bese ngizokupha ibongo mfamashimane kusuka namhlanje ngisho umngakho kumemeza bekhumbule kahle nje myeni wami bese khasha gazi. Umashimane ugogogogo umanza akhale sawuthi unkunzi ihlule bayivimba yavona ngakusasa yadla amahlanga. Uyabona sibonga uNkulunkulu ukuthi ugcinile kwazokwabala nenyanya nabakini abakulondileyo uma ufike lesikhathi. Siyabonga-ke mfowethu uthando lwakho onalo ngathi njengamabutho. Siba khona njalo uma kuyimicimbi la ekhaya ngenxa yokuthi uyasithanda nathi ngesikhathi sonke. Siyabonga-ke ukuthi ufike lolu suku ufike kulona namuhla. uNkulunkulu nabakini bakubusise baphinde bakuphe iminyaka ephindaphindiwe kulo yitholile namhlanje. uNkulunkulu akubusise kwandisele konke okudingayo. Mawuphila-ke abanye abantu bakubacawuthi unakho konke. Ngiyazi ukuthi njengoba usebhizinisini nje ukuphilela ukuthi impilo iqhubeke uthole nokunye ongakakutholi okwaziyo-ke noNkulunkulu akwaziyo. Siyakubisela-ke thina njengamabutho sonke ukuthi okudingayo nokucelayo abakini noNkulunkulu bakusize bakulekele bakuphe. Siyabonga konke mfowethu uNkulunkulu akubusise.